mehle nkanyama. Ividiyo yakhulwa nabantu bakaMkhize igcwele yonke umphakathi lo. Bonke abantu sebeyazi manje. Ukuba wazi nje uyuba weak. Kancane kancane nje uba weak. Ayaphela amandla akho manje. Ngokukhulu kuyithoba. Bengisacela ukuthi ngiphinde ngisho ngithi isinqumo engangisithathile sokuthi alikho igazi engiyolichitha mina. Sisamile. And bengicela kumehle nkanyama ukuthi sihlonishwe. Kodwa ke kunoma yini enzakalayo uyazi ukuthi yini wena ekulindele nekumele uyenze. Ngenhlonipho yonke mehle nkanyamba bengicela ukuvala ucingo. Abona ke makuzoba njalo kuzochithekela lakhe igazi mongafuna ukulichitha. And lizochitheka libe liningi okwenkomo. Ilisonto ngeliphela usaphefumula. Uzonqamuka umphefumulo. Ya, uyadelela uDlamini. Uyadelela uDlamini. Ngengisho kone khona impela nje kodwa uyadelela. Uyadelela uDlamini. Oh, bakithi uyadelela. Ngengisho khona impela kodwa uyadelela. Uzongibuza ukuthi kutheni ngithi uyadelela uDlamini noma ngeke ungibuze? Hayi bo, uyamfethu. Ungathi ngifika nje ngiyayihlalela la. Angiwazi nakwazi. Uzongitshela ngoDlamini. Engingabazi nakubazi. Yini kaninkinga yakho? Hayi, it's none of your business. Vele angithi it's none of my business ingakho bengitholi. Wena uzongitshela ngoDlamini engakho. Ingakho bengitholi. Ngiyazi ukuthi sina ingakho bengitholi. Hayi. Ngiyakuzwa kodwa bewungawona none of your business. Beku none of your business. None of my business ingakho bengitholi. Wena uzongifaka ibusiness enenga. It's none of your business now. Ukhuluma ngoDlamini. Dlamini is not your business. Beku is none zo business. Kona lokho. Beku is none zo business. Nalo muthi bengizowuka umoya wawo omhle sohambe nawo. Njoba usahleli phansi. It's none of your business. None of business. None of my business. None of business ezazitheni zona lezi. Sala.